Nasezansi kusemhlabeni isintu sethu simnandi, isintu sethu siyaphila. Awu, uma singakhohlwa isintu sethu singayaphi? Awu, nakhu kuthiwa impande zomuthi ziyababa ziyashiqula. Ngiyothi wabonani ungakazi ufike kwadokotela u2+. Abanye bathi usikhadla, abanye bathi ubaba kaLulu, abanye bathi ubaba kaBholotsho, abanye bathi ubaba kaTroublemaker. Kanti ungubani usikhadla? Abanye bathi waxoshwa imfene kwela kube embodla. Kanti ungubani usigadla? La wena uthini? Uthi ngubani? Mbuyile ngikhona, ngiyatholakala, ngiyafumaneka. Kusazoba nje, kuphinde kube nje. Umasisaphila emhlabeni. Impande zomuthi ziyababa ziyashiqula. Kusazoba nje, kube nje. Umasisaphila emhlabeni. Walala wasala. Sondela kadokotela u2+2 isikhathi senyama safela emazweni. Undaba zabantu ziyakhulumisa. Makhuluma kwahlula iphoyisa. Kusazoba nje, wena uthini? Uve nje. Uma sisathaka hatha. Kumnandi-ke, kumnandi kuma kunjalo. Mina ngisho lutho nje ngithi ngikhona njalo. Wena vele ufonele le namba elula. 072 737 8514. Uzoyithola usiyibuka eduze lena. Impande zomuthi ziyababa ziyashiqula. Konakele. Konakele, konakele. Izinto zilukhuni emhlabeni. Woza. Izinto ziyabheda. Woza. Ngikhathazekile, ngikhala imini nobusuku. Ngiyakuvumela nje ngithi woza. Nami ngihluleke bo. Sondelani mabutho einyosi. Ngiyanizwa abafana senifikile. Yimi phela. Mabusa phezulu kwemvelo. Gadla senyama. Sigadla. Wena uthini? Ngithi mina baphila abantu. Abasosizini abakhathazekile abaseyinhlungwini. Bangakhohlwa ukuthi ngihleze ngithi ngekuhlale kunje. Hayi. Yini le? Wena ubona yini? Yini le? Kanti wena ubona yini wabuza mina? Yini le? Kanti wena ubona? Hayi papa.